Hi. Hello. Eh, Hello. Wa yini manje wena? Ah, ngiyakubingelela mos. Yini ma? Hayi, angithandi indlela obingelela ngayo. Hawu. Ah, sorry. Hayi. Uyazi ngifuna ukwenzani namhlanje? Ngifuna ukuthi namhlanje siphuvele abantu ukuthi siyazwana mina nawe. Ayikho into esixabanisa. Ngithola le Okay. ngisho ngifuna ukuthi ma abantu sibabonise ukuthi we ain't fighting. You know what I'm saying? All right. Wena ubhuti wami ayikho into esixabene ngayo. Funa nje kusixoxe namhlanje iphele isho singaxabana. Sibuye Alright. sijabhise izitha. Uyangithola? Yeah. Funa ukuthi Sipho. Fana Sipho le fana. Ngiyazi nama hater ni bafana. Kodwa ngifuna ukusuka today. Ngeke usizixabane ngoba bese nijabule ngengxabano yethu Siphongo. Siyoncipha mfana Siphongo ngoba sikhula kakhulu uma ulalela iy'ndaba zabantu, uma ubona abantu bexabana. Siyoncipha-ke mfana Siphongo, uyobe normal nawe njengabanye abanye abantu. Ngoba nje uma nilalela iy'ndaba zabantu iy'phongo zibe y'nkulu. Asixabani nobhuti wami, ngiyakuthanda mfowethu. Hayi. Ngikuthanda. Hayi. Ithi nawe uyangithanda. Hayi, lelo gama lelo. Ah. Hayi. Ya kodwa hayi. Ngiyakuncane. Inzima le. Yeah, nami ngiyakuncane. Uyakhuluma ke manje. Yazi into engiyithandayo ngawe. Ngithanda ukuthi uhlakaniphile. Yabo indlela ehlakaniphe ngayo, eyi into engiyithanda ngawe ukuthi iloko nje. Yabo ethi uhlakaniphile. Okuyi. Ah. Uperfect uhlakaniphile. Okay. Man. Awusho uye ku uneminyaka emingaphi ukuchama wena? Hayi wena. Yini manje? Hayi lelele. Hayi, Lelele ungangijwayeli kabi wena. asili. Khona la engiyakhona le. I'm getting somewhere. Uya. Nele question. Uye kuna ngaphi ukuchama? Ngisachama namanje. Hawu, Yeah. usachama namanje. No, ayithi ngibe nje. Ukuphunyuka. Ukuphunyuka. Phunyuka molele. Uye kuna ngaphi ukuphunyuka? Nga ngisakhumbula. Ya ngisho ngoba abantu abahlakaniphile most yabo ile genge yeke late ukuchama. Yebo. Oh, kusho ukuthi mina ngiyeke late ukuchama. So Eh? Ngiyeke late ukuchama. Angiyilwi. So Cha, I think ngiyabuza nami. you are one of them. You are one of them. Those who Hey. ulokhuzana late Hayi. to lokhuza. Kodwa ke ngiyakuncoma ngokuhlakanipha kwakho ukuthi ubonakala engathi uyile bantu bayeke late ukuphunyuka. Uhlakaniphile, ukuhlakanipha kwakho yiloko, bahlakaniphile most yabo. Ngithola. Fana nami, uyabo mina. Mina ngiyeke late. Ngiyeke ngina 5 ukuncela ibele. Hawu. Hawu. Yeah. Yo. Sipho. Khona into esihlekisayo into engiqeda ngisho. Khona into nje. Yabona uyagigitheka phela manje. Yeah, ikhona. Khona into esihlekisayo ukuthi ngiyeke late ukuncela ibele. Ilebele yeah. Hlekani bafana. Ngiyeke na 5 mina ukuncela ibele. Yabona nje esontweni umama kusonto. Mase ngifuna ukushaya into yami. Bengimshayela ama-sign phakathi enkonzweni. Hawu. Ngilapha ku Sunday school ngithi ngithi. Ayikho isidaba. Manje ngibona ngithi Ayikho isidaba nje. ngithi ngimkhombe ngaphandle sengifuna into yami ke. Yeah, ayikho Yabo. isidaba. Ayikho isidaba udaba ungasayeki. Ilebele. Ah wena sikhotheni. Hayi nawe man. Ungijwayele kabi wena, Hayi, nawe Sikhotheni. uyangijwayela. Hawu, suka. Yini manje? Hawu. Ngobe ngize ngephisi mos, ngize Akunaphisi. Angifune peace. ngephisi yangishukela manje, Angifuni ngiqala peace. ngijulele manje. Angifuni peace. Yazini, forget about peace. Sidakwa. No peace. Sidakwa. Udoti wena manje, Sikhotheni. Angeke siphinde khohlwa ukuthi Manxela. kuzobe bene kunento ethi P. Ayikho into Manxela. eqala ngo P ezoba khona phakathi kwethu. Manxela. Kwethu mina na akuna peace. Manxela. Ncence. Ayina peace manje. Thanda Ma ingcenge. Yindaba kanti yindaba uthanda ukuba violent. Eh? Thanda ibele. Une violent Ingcenge. wena. Uviolent njani wena? Yini manje kanti? Yikudakwa nje. Ngale too Hayi. much. Hayi, no, ngesiphinde sizwane, ngiyafuna ukuyakutshela mina. Ngani indaba? Ngiyakutshela, angifuni futhi uzwana nawe. Na angifuni Enye nami into. peace. Ngibonile, ngizamile. People, I try. Zwana nomuntu okuncele. No, manje ngibona ngilokhuza manje. Hayi. Hayi. Hawu. Hayi. Hlulwa ibele. Ngijabhadayiza mfethu. Ngifuna yeah, ey. Ey, angijabhadayiza. Ay, no, ku right singazwani. I think indlela ngichoose ukuthi I choose not to make 5 peace years. with you. Let's fight forever. 5 years. Ngifuna into no P Manxela. phakathi kwami nawe. Ufuna Ngifuna into no P. Angifuni P. Igama elithi P. P ngifuna ukulizwa. Ufuna ingce. Yo.